we engaging nabantu abanjani abelashiwe. Awukwazi mfethu ukuthi uzibize ngomuntu ozolapha abantu olapha abantu uzokhiphe nemikhiqizo. Abantu bakhiphe imali zabo abayijulukele mfethu, bakhiphe imali zabo abayijulukele bethi bafisa ukuthi balapheke baphole ngoba phela ukulashwa ukupholisa. That is ukulapha. Lapha is ukupholisa. Abantu basuke befuna ukupholisa ingulo ebashisa ngaphakathi, okuyiyona into umuntu eyenza ukuthi ahambe ayocela usizo, ngoba le ngulo isuke ishisa ngoba ikhazimula umlilo ngaphakathi kwidokodo lomzimba iziyofinyelela kwini kumoya wakhe. Ingakho umuntu uma